Ngikulolu hambo losizi. Hamba nami Mhlekazi, ungangishiyi. Losizi nezinyembezi, hamba nami. Mhlekazi. Kuyabongwa sekubongo ncane kubongo khulu dana kuyabongwa ncane kubongo sekubongo ncane kubongo. Izandla ziyagezana. Asihlangane emlanjeni my love. Asihlangane emlanjeni my love. Awasondelane. Somphakamele ngabala, somphakamele. Somphakamele ngabala, somphakamele. Somphakamele ngabala, somphakamele ngabala. Awesokalami ngithumela umlayezo. Asihlangane emlanjeni my love. Ushokolate, Uma ngabe ungidlisile dala, uma ngabe ungidlisile mina, thani ayivumi yangi yami ikhulalo, umuthi wayo uyasebenza. Uma ngabe ungidlisile dala, uma ngabe ungidlisile mina, thani ayivumi yangi yami ikhulalo, umuthi wayo uyasebenza. Uma ngabe ungidlisile dala, uma ngabe ungidlisile lapho, thani ayivumi yangi yami umuthi wayo uyasebenza. Yebo nithi sayidlalela, manje sithandani wangempela, ngibona ngathi sengiyageja, uthando lethu luyanyukela. Bengisadlalela manje ngithanda ngempela, ngibona ngathi sengiyakhetha, uthando lethu lenyukela. Phela bengithi sayidlalela nje, manje sithandana ngempela, ngibona ngathi sengiyakhetha, uthando lethu lenyukela. Uthando lwakho ngathi lusamala, hayi lusamala, hayi lusamala. Madoda angenamali kanje. Ukuze umsebenzi uphethe kahle futhi nesikhathi sizama ukusikhava. Njengamanje sicela ukunithulela nje nibona nonke la indakuda kamakhulu. Sicela nje sijombise la kunezibamba yena ibona. Siyabonga. Sithanda sonke inyama wemngwenyana. Sithanda sonke inyama wemkongi. Sithanda sonke inyama wemkongi. Sithanda sonke inyama wemkhonyana. Sithanda sonke inyama wemngwenyana. Sithanda sonke inyama wemkongi. Sithanda sonke inyama wemkongi. Iyona ke le nkomo yenu bantu basemzini. Iyona ke le okuyona nkomo enayishiya ngakumkhwenyana nathi yokuhlabisa. Iyona ke le inkomo yenu esengiyikhulisele namakhosazana. Ay, Umlenze wesibili. Nakumlenze, nakumlenze. Ngithandana nebhinca, lomfana oqwahle, ayisuke madoda, ayisu, hayi man, yebo. Ngithandana nebhinca, lomfana oqwahle, ayisuke madoda, ayisu, hayi man, yebo. Ngithandana nebhinca, ngentombi eqwahle, ayisuke madoda, ayisu, hayi man, yebo. Thank Nakwena njengoba zakaxolo ngidlulisele izalukazi emdlala ekhaya zonke sesiyaphuma sesigcawini. Ngiyabonga kuwena Mahane wegcwala umfesha kothukela wena obaziyo bonke umndeni wala ekhaya. Ngiyabonga. Thank you. Thank you. Shuthi ke cha, thina bakwambili siyabonga ukunyathela emaqadini, asibami ukunyathela kulezi ndawo. Ngiyaqala uma ukunyathela kule ndawo. Ngiyabonga. Bengithi mhlawumbe umkhwenyana msawuzoyibuza ingane yami ukuthi iyamthanda yini, bese ngiyaqhubeka. Ngoba ngase ngibonge iyafika ingane igcina angimfuni. Ugcwele kanjalo-ke mina. Kunjalo. Ukuthi ingane iqale ivume kuqala. Ingathetheleli ekugcineni kugcine sekwenakala. Futhi-ke siyabonga thina bakwambili kaNsinda kaMhlembeni. Umanguzo njenge ngonyama. Siyabonga. Umzukulu wami lo engimletha la kunina Masuku. Umzukulu wami lo ngiyathemba ukuthi nizophathana kahle ngoba lo umntwana omncane ingane le iza komama. Ngiyababona omama bakwaMasuku ukuthi umntwana wami lo bamphathe kahle ngezandla ey'fudumele. Güzel bomba. Ngiyambeka-ke la kunina namuhla ukuthi ke nani nimgcine nimphathe kahle. Njengomntwana komncane ke, yebo ke amaphutha ayenzeka. Ingane phela iyafundiswa uma ifika ekhaya, noma seyihleli nje ekhaya ingane iyafundiswa iboniswe ukuthi hhayi mntwana akwenziwa kanje, kwenziwa kanje, umntwana uqhuba kanje, uqhube kanje mntwana. Laphana-ke ekhokhelaneni phela ekuloboleni, hhayi engathi anginaso isikweleti lapha kumkhwenyana. Athi intombini udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Athi intombini udakwe yini? Awuthini? Awuthini? Kuze kuze awuthini? Awuthini? Makhosi bese ngingathula azithula ukuthi ukubani kunye nje ubona ngimi eduze kwakho angifuna ngisho ukwenza igama lakho mthatha umuntu uyabizwa ngekhaya kodwa ngoba umalukazana ngeke ubizwe uyabuza umthetho ukuthi uyamthanda yini na. Sengiyaphinda ngiyabuza futhi uyabuza umthetho uyamthanda uMasuku na? Sekunikeni ithuba ukuze kugcina manje. Uyabuza umthetho uyamthanda uMasuku na? Awuthi akamthandi, umcimbi uyahlehla. Usawulindile umbuzo. Oh. Ulambile. Aphinda sabo udaba emakhona. Uyamthanda na uyeni na? Uyabuza umthetho. Uyamthanda uMasuku na? Umnikazi wakho ekhaya. Ulaleleke kanjani? Lalela! Osotondosi. Sifundu kethusi. Siyabonga. Ngoba kambili. Uphathana kahle. Kuze kuzofika lolu suku. Baba echazile nje akukho kubi. Esikusolile. Kwasikandiselele. Oguduza inkomo. Hayi bo, lalela bo. Oguduza inkomo. Abaka mahana-ke kugcwele uthuli phesha kothuke kunze emagugu kunze emanxosha ihlaba iyaqebekuka. Ubaba mkhulu uZondwa wasiphela kwamina ekhweni lakhe kamaphumulo. Ubaba Malunda iyeke iyesukile. Malunda iyeke. Umahlala ngopoto labanye bahlala ngezinqe zabo. Musha! Ngize kubaba umbhodola iyabhodela intombi ezala emabongeni kakhulu. Thintwa ifebe manje. Udlala mina umfo kaMsunu uswaqile zovula ngoJulayi inyanga yamakhaya. Odlalayo umsindo wefebe. Umsindo wefebe manje. Umsindo wefebe zangakubo. Ngakho-ke lokho. Alungisa kucelani umntwana. Kulungisa kahle. Yathethelela yini? Yabona-ke lo. Kodlala manje. Wathi untombi zimlindile zimlinde lonke ukhaya. Woza nawo, woza nawo.